lapha ke ngize eJetline la khona esigaya khona ama-CD. So ke njoba kwaziwe ukuthi kusasa ngiyarelease ngomhla ka3 okusuku lami lokuzalwa. Mangifika la sengibhekana nenkinga la. Senginenkinga entsha la. Manje ngiyabheka ubaba yini. Hawu, sengifikana nalo mfo abathi lo mfo lo wayezela ukuzodlala la emculweni thina sazocula. Naye uthi ulanda izitoke zakhe enkosi yami. Sengithi ngoba angizwani mina nempi nodlame ongenasidingo. Ngitshela nje team yami ibandla engihamba nalo ngoba ngihamba ngekhumbi yami la ikhumbi yami lemhlophe ngikhiphe erenkeni. Ngihamba singamtshela ngithi hayi manini mlindeni lo naye athatha wakhe ama-CD yahambe. Sithi phela nkosi yami ke uzovele naye phela athatha ama-CD yahambe. Usebona mina mayibona mina phela vela celebrate avele kothi akahlanye. Useloko jikajika ngemonto lapha phambi kwami angimazi wenzani. Ngithi wenzani futhi lo yabo ngithi awuthi ngehle emontweni imkhombisi la yangimzaba ngimushi nakancane ngiyehla nje emontweni ngithi uyahamba ngibona eshaya imoto ngethaya ihlanyisa yoshona le uyabuya futhi ngalaba ihlanyisa lapha mabefuna ukukhuluma nami abeze kimi bese kulokhu beya ethimini yami bawufunani abese kimi mina umuntu okhona la. Hey so mfo kunjani angiyaphila hayi sikhona ngiyafika asengifikile singakhuphuka ba okay First welcome team guys. Siyabonga. Ngizolanda ke izitoko ukuze ngizokwazi ukuyibhala kahle ngokwama branch wonke aseNingizimu Afrika okuthe afaka ama pre-orders. ya ama CD yakho ungavalelena phakathi asefu yonke into mamvulu uzobona. Oh, okay. That's welcome. Okay, siyabonga. Nasi stock sakho. Isole sonke lesi amayina ama box. Phelele. This and Yes. Okay. Yeah. So I will ask for ngizodinga if possible, can I get empty boxes? You can, no problem. Yeah, please. Can you help me with those boxes because we need to distribute. How many boxes? I need many. But I think I need 100 more. 100 more. Yeah, because we have 200. Okay. Then we must organize it. Okay. Okay. All right. Yeah, I think ilayo. Okay. So kulungile sizoyithatha zonke. Okay. So tell us next. Okay. Eish, ayisiningi. Okay. Yeah, let's confirm. Singaze sithi yathatha sisithatha into yomunye umuntu. Sibulawa abantu. Okay. Here we go. I see about that we say. Then tell us see tape. Release ke kusasa konakeleke. Ngaphele ngamneka ngavele ngamneka. Ngaphele ngamneka ngavele ngamneka. Same style, like me. Thank you. And I pack your job. Ngiyabonga sisi. Ngibonga nanokwethembeka kwenu. Yes. Ukuthi umsebenzi ningawuxoxi ngaphandle ningawuphutshuzi. Lokho nje kuyisibusiso kukodwa ngoba phela nathi umsebenzi wethu lo esijabulisa ngabantu. Okay, then manele buka or ripa overtime. Oh. Yes. You got paid. Yes. Okay. Lina ngiyalebuka. Ngiyalebuka. Ubereka mbereko waka. Awukuthi. And I got 1 day. Oh, it's 1 day. No pay. Which means you stop everything. Yeah. I don't know. This is a Khuzani day. Yeah. Oh, thank you. I'm so special. Sengijatshela nabasebenzi ke bayangitshela kwabasebenzi ukuthi hey siyabonga Khuzani makuzogaya wena sithola i-overtime. Siyakhokhelwa sometime. So ngenxa yakho sesithola ukuthi sikwazi ukuthi sidle. Sithola ukuthi sikwazi ukuthi sithole imali eziningi. Kufana nokuthi sithola amabonus mangabe kuzosebenza wena ngoba ugaya izitoko eziningi. Yebo sisi. Wangicula la engwane kuphela. Entsha noma Yazi uthanda ije. anike jele. Yeke jele.
So ucela mbhaleni umnambethi ngena umnambethi manje. Phethe 8,000 is the 4 box ne. Njengoba siphethe ibhuku sibhale wonke ama branch athe afaka imali ya-order because ngokwesivamo ama branch uma e-order avamisa ukuthi i-CD ingakaphumi isuke imali esiphikelele u500,000 esuke isifakwa ama branch ngenxa yobuningi babantu abakupportayo. So ke uma ngabe lo ma branches ebhale kanjalo kuwumsebenzi onzima ke lo kufanele ukuthi ubhale phansi. Lawa angama mabaqeda la amancane niyabhala ngama making pen ukuthi le izofaka amaluza kuphi le izofaka amaluza kuphi le izofaka amaluza please siyawaba ngamabhokisi ama branch wonke siyawabhala bese siyawathumelela ke amanye siwafakela ngisho emabhanoyini njengama branch yase Cape Town sifakele ebhanoyini ikwazi ukuthi makuphuma ialbum masifake ngo12 ibhano lika 12 makuphuma album ngo2 ne branch yase Cape Town isikhona ialbum eCape Town. Yebo sesikunjani? Ngikhona njani? Ngikhona. And okay, asiqale kulena ke le yama disc abaze befone and your stock is ready. Sizosifaka istock ezosifaka kulesi siyeThekwini kusasa kuseni. Oh, okay, I kicking. So bazofonela uMichelle manje. Ngicela umfonele afinalize because siprintile 500 already yabo. So interview your course is confirmed. Ngizamconfirm nayo nangithi abasinike singakayikhiphi PO. So siyaphusha ukuthi iphume isiphume kusasa ekuseni ngokuthi uDavid ne-PO kusasa ekuseni uzoyibhukha for Saturday. So ngibamba umoya nje kuyona but I'll keep you in the loop. Siphushele uSaturday. Hayi ningabe ngisayona le. Hayi no ngesiyona. Yeah, but yeah, ngicela kodwa ulokhuzana ngakwazi ukufonela uZuma manje for indaba yama-CD or kwenzakalani? Afonele bani? Kwenzakalani ngama-CD bazokhokha nini kanjani? Angikhuluma noMichelle. Yazi nekwinto ebambayo wena Khuzani sifenda ama-PO. Yeah. I-PO ethatha isikhathi umuntu akanyakaza until MTN amnika i-PO which is a proof yokuthi uzokukhokhela. Okay. So sesidinga ukuthi abantu kwa-MTN basayine mina ngisayine bese sayine lo but yona i-priority ngoba lo wakuphenga ama-CD ne-relationship naye ngizomfonela nje ngitshela ukuthi akayifinalize kodwa ku-SABC yona angayenza. Okay. Ngizomfonela manje ngithi akayifinalize kusasa kasimane nani ayenze nje. Okay, please ngoba I think isitoko senu sizosala eGoli or sisifake kulezi imoto eziyeThekwini. No fanele size ngapha. Oh, okay. Engingakusho nje ukuthi mina ke ngisebenza kanje. Unyaka obusy ngiyazazi ukuthi ngiba busy isikhathi esiningi. So mina uma ngisebenza ngokuyikhandla kakhulu. Mina ngifika e-studio mina ngifike ngicula ingoma eziwu14 ngifike ngifaka ingoma eziwu14 ngicula ingoma eziwu14 ngifike ngifake 30 or more than 30 ngicule zonke then bese ngiselecta the best 14 wabantu. So ke ukuthi kubhizi okwenze kunjani so mina ngiyazi ukuthi as long as umsebenzi wami wokucula ungaphazamiseki ngi-right. Yebo akubanga unyaka omuhle njengonyaka ka2020 futhi akubanga unyaka omuhle uma siqhathanisa indlela yokusebenza imvalelandlini yo lockdown kuyasiphazamisa ngoba ukuthi makuvuleka bese kuvuleka kakhulu njengoba sazi ukuthi bekunokhetho kunayo yonke into. Abanye abaningi bebeyibuza ukuthi kaze abaculi bazosebenza kanjani njengoba bebhizi kanje kanti mina njengentuthwane ngisebenza ehlobo ukuze mangabe kushaya ubusika ngisaphuma emgodini. Engakho abantu bebona ukuthi ngisa-produce quality noma ukuthi ngibhizi kanjani ngoba ngisebenza kusakhanya. Okulandelayo hey lelo suku ke lumnqamla joke lokhu leza kwami album namhlanje. Thabethe eSwazini. Yeah, eSwazini.
Eswatini ubhalite Eswatini izinhlamba mawuthi Eswatini Eswazini wasayisebenzisa ngeke wathatha ngisho wathatha nafuthi ubhalite Eswazini ngeke wathatha stay bathi inhlamba lapho cha nje abasayifuni ngamalengiso lonto ngoba ayikho into eSwazini bangamaswati Eswatini okay Pitoli lizoba amabox awu-8 which means ileli nayelinye uzobhala Pretoria. Oh iPretoria la. Sidistribute itokwe eli eDurban maqala ukuthi 2 isikhona ngoba si-avoida ini laba abantu abadayisa umkhopho bengatholi ichance yokuthi bekwazi ukudayisa umkhopho. Phinde futhi icele nalaba ka-WhatsApp ukuthi ingoma uma uyithumela ngo-WhatsApp wenza abantu abangayithengi original wenza abantu abangadownload ama-digital stores kuyasilimaza-ke lokho ngoba asitholi inzuzo ngesikuyenzayo kodwa mangabe abantu bayayithenga i-album kuma-digital beyithenge nakuma-physical sithi kusenza ukuthi nathi umsebenzi wethu esiwusebenza kanzima kangaka sikwazi ukuthi sizuze sibone ngawo senzani siphilise imindeni yethu sikhulise ney'ngane zethu impilo yethu ishintshe phambili kodwa ishintshe impilo ngokugijimisana kwey'ngoma ku-WhatsApp. Hey lelo suku ke lumnqamla joko lokho release kwami album namhlanje wafa ngoba angazi abantu emva komsebenzi ongaka ngiwenzile bazobona kanjani nomsebenzi wami wakulonyaka kodwa ke akhona amahlebezi athi lo msebenzi ungafike ube more than lo dlule ngoba yabona uma ungena e-studio wazi ukuthi yini oyenzile unaqala lini bathi inhliziyo neqala ikuthola ukuphumula uma ngabe ungena e-studio wazi kahle ukuthi i-album okuyishaya ngonyaka odlule ibinzima indaba zakho zaziwo wena owaziyo uzoyikala ukuthi engangingakwenzanga ngokudlule kumele ngikwenze manje ukuze ngizoba neshow yokule album yedlula edlule ungaya kwi-sound uye kuphi so ngigarantide ukuthi izinto engiyidlalela zehlukile kulonyaka. La e-Orip Hotel ngiye ngicele ngoba nespace esikhulu la ngemuva ema-parking wabo ngiye ngicela ukuthi kube yila ngizohlukanisa khona iy'tokwe zama-branch ngoba ama-branch wonke e-South Africa sebesethumela abantu so-collect iy'tokwe zabo so-ke ngiye ngicela ukuthi ilapho engizoklaya khona-ke iy'tokwe njengoba ngifika la e-Orip Hotel-ke ngilindwe ziy'nduna zengilinde nge-album endala ziyayivalelisa
uma ngabe ngifika la iyaphuma endala iyaduka yazona ukuthi yashona phi kudlalwe nje qaleni yasenze nje bafowethu akweni nje kancane ipiloni ubani ipiloni 7 awulivula lo mbekela phezulu 3 hayi mana 7 Wonda nga. Hayi, ubhalile. 6 noma ngabe kuthiwa uyathanda umuntu noma akathandi le-album uzoyivuma ngoba ngifaka ama-spice ngempela ngidlalanga ngibophele ngempela ngibophele inja nogodo so njengoba ngizorelease namhlanje ngizorelease i-album yami esihloko sithi inja nogodo abantu ngiyazi nakanjani abantu kuthiwa ziyamazi melusi nomelusi uyazazi eza so ngiyabaza abantu ukuthi badingani kumina nakanjani bazoyijabulela okulandelayo hayi kodwa mnike lodwa hayi awadayisi la lasilethi into kahle kahle zabantu angisebenzi ngesitoko mina ngisebenza ngawo hamba njani wangidayisi mina okay angithathele nayi imali hayi ungathathela wemfuthi awudayise nawe umuntu isithi phambi kwakho hey hayi Oba yizeli kuba Oba yizeli kuba ngoba manje nginenkinga la hayi kodwa mnike lodwa hayi awadayisi la lasilethi into kahle kahle zabantu angisebenzi ngesitoko mina ngisebenza ngawo hamba njani asinike so right asiko right kodwa unginike sithi noma ilapha kule mabranch lawo kodwa wena mabranch lawo baserengeni mana ngalo litolweni ngisacela nje uqedela la bese ngizakeni ngifuna nizokwenela ningakhathazeki angijahe ndawo nalapho futhi ngingafika manifuna ngifike ukubungaza labenduna wangidayisi mina okay angithathele nayi imali hayi ungathathela bani wemfuthi awudayise nawe umuntu isithi phambi kwakho na umuntu futhi isithi yeyi ayi unyaka ubunzima bafowethu bengibhizi kakhulu ngiya ko-Dubai na imicimbi yama-election kufanele ngihlanganise i-album la kodwa finally yeyi yaze yaphuma i-album yabantu madoda heyi hayi unjalo Awalibasisi. ngale Cha phela ngithi manje ngihleli lapha. Ngiba ngithi ngiyalela eTexini. Uveza imfihlo. unjalo nje ayikho manje ezokwenza ziphi imfihlo manje Hayi umuntu othele sithi ngizwe. hayi ake sizwa abantu bezizwe bengijajela wena uzwe kancane Angakeze khona ngolalela ngizwe kahle. sekusho ukuthi uzwe kancane lezo mfihlo Ngizwe kancane. liyasha nje manje Hawu usulishisile. Usulishisile. hayi ake silinde mhlawumbe lishe ngokwakho ngoba abantu alikakahle linya Hayi. hayi siyabona engingakusho ngale album ukuthi uzobhema ukholwe la ngihlukanise izingane ezinsizweni ngathatha ingane ngayibeka lapha ngathatha umfana ngambeka lapha wasicaca wahlala obala ukuthi ubani umuntu ophethe futhi namanje ngisasho odlula la angazi uyobedlule ngalini mina ngale album khona abantu abazoheyiza abazolala bengalele bethi kazi lo mfana uthinte ephi kazi lo mfana uyabona kusekuncane lokho abakushoyo abathi u12 ngifuna besho ngaphezulu kokuthwala abazokucabanga beqale kube kuyimaqala kimi bekusho ngoba la ngizokhuluma iqiniso ngengqondo ngoba umlomo mawumfundisi uyashumayela mawuyiphoyisa usebenza indaba zokuphoyisa mina ngumculi ngizocula into ongezoyisho ngengqondo so sebekhanasa kakhulu ngizwe la sibabuka bekhanasa bese delela bethi saphi kwindondo besho yonke into abayithandayo bekhanasa ithuba ke lelo ukuthi umuntu ayifunde into ayikhulumayo ngaphandle afunde ukuyimela into ayikhulumayo ngaphandle uma ezwa ukuthi akathatha isaka zekusule akathatha isaka zesule uma ezwa ukuthi akageze ngenhlabathi sengifikile ngangaye uyazi ekhaya uma inenkinga uyazi angakhile ngotshani mina ekhaya ayikho indlu neyodwa eyosha dala impi nempi
ayiqokela ukuthi ayilwe kanjani ngiseza kusekuncane lokho kunjalo nje